Ngiwumongameli ngwakaMazongolo. Ngikhathazeka impela. Kwenze njani? Laze lafa likaMjokane kaNdaba. Hawu. Kanti kwenze njani izwe lethu laphenduka kamachance ngampuzu edlemini? Cha impela mfowethu. Bantu bakithi, vukani. Vukani sizwe simnyama, vukani. Awusho uphinde mfowethu, abakhumbule endulo. Hayi suka. Buka. Lezi nkathi nasoza zafana nenkathi zasendulo. Emandulo. Angithi abantu sebakufulathele kwamandulo. Endulo. Kusadliwa ngoludala endulo. Phela izinto zazihamba ngononina. Nina senaphenduka izingane ezingenanhlonipho konina. Kule Afrika entsha kazubambe liphi iqhaza? Angithi sawanikwa lamaqhaza. Bheka izwe lethu selaphenduka imbali engenaqhakaza. Noma ingane sezithi phansi ngokuhlukunyezwa. Kodwa amadoda angasenabudoda adela ubudoda nokudoda kezwa. Oh, hayi suka. Buka. Lezi nkathi nasoza zafana nenkathi zasendulo. Emandulo. Angithi insizwa sezayikhomba kubashadikazi. Amadoda saphenduka oshuka date ezingane oBenten ukuthi afike uvuka nini namanje ankazi. Ngale nkondlo ngizokubhidliza kodwa ngizothula ukufakazi. Hayi boyeyi, kwenze njani bosisa abahlekazi? Abahlanganisa abahlekazi. Owaphikwa ngoPetru basamphika namhlanje oyena mhlekazi. Mehlo amubonile, zindlebe zamuzwile. Oh, hayi suka. Buka. Lezi nkathi nasoza zafana nenkathi zasendulo. Emandulo. Hawu webantu, yicha ngeke. Kuyoze kube nini siphila ngale ndlela, sigqoke izibhedlela, isuka mina lempilo ngiyayidedela. Ngoba noma sengizama ukuzenzela esikhundleni sokungigqugquzela, khona laba bazongivimbela. Ngale nkondlo ngisuse ichuka ngibambe emagqubu phela. Nasekhaya babheke mina soze sefana. Hayi angineke ukudlala laba bantu bayefana. Noma sebengikhohlisa mina bengilahlekisa phela vela basoze bangithanda bonke. Kusuka namhlanje sengizonqoba konke. Nebe bengibheke emuva sebezongibheka phambili. Ngoba mina nalemfundo sibheke phambili. Manginayo isomhlekazi anginakwesaba phambili. Noma sebengikentula mina ngibehlula phela vele empilweni akaze kubelula. Hayi suka, lo mqondo kwehluleka ngiyawephula. Okay, ngale nkondlo ngiyaqeda ukuntuleka, nawe ke ngiyakululeka kinoqeda ukuhlupheka. Kuyoze kube nini siphila ngale ndlela, sigqoke izibhedlela? Hayi suka mina lempilo ngiyayidedela. Hayi suka mina lempilo ngiyayidedela. Mzali, ngizodela ubumnandi obuthanda abangani bami. Nginake ikusasa lami. Ngiyakuthembisa mzali wami. Ngizosithiba ngokweqiniso ekudeni. Angizodlala izethembiso zenkohliso eEdeni. Imishado namaphupho angafezeki. Angithi nothando sebaphendula ingxuba baxaka laba bantu abangathembeki. Ngizoqina kuze ngadideki. Angizukhohlwa izifundiso zakho mzali kuze ngiphenduke u-ex ongasolveki. Mama ngiyakuthembisa ngizokudlala labakhapheya na. Ngizoziqhaja ngobuntu bami nala ngiyakhona ngizokuphenduka indujeyana. Umzimba wami awusuphendukisa abantu isithombe. Angithi nalomthwalo unakusindela amihlombe. Noma ingazange ngifike nabo sebegulukudela ngamafastela mina ngizowabhekela. Ngihlale ezincwadini zami noma sebezidedela. Bayothi bebethe ukukhala mina ngibheke i-degree, i-diploma noma i-bachelor. Ngisho lapho sengingcono i-abortion kune-attention lebebezidonsela phambi kwamehlo ami. Mzali uyithokozele impumelelo yami ngale micabango yami. Ngizodela ubumnandi obuthandwa abangani bami. Nginake ikusasa lami. Ngiyakuthembisa mzali wami. Phela nami ngelinye ilanga ngojabula. Siyobe izinto sezingekho lula. Bethwele izandla mina ngijabula. Bemangele phela uJesu engisingathile. Ngoba mina emhlabeni lakhe igazi ngimbathile. Uthando lwakhe kumi likhulu. Impela kweyami impilo umkhulu. Hayi lo mkhulu. Nami ngiyamisaba omkhulu. Phela konke kuqala kuye. Izinto zadalwa nguye. Nanamuhla usanguye nginguye. Phela la nguye. Empilweni yami uyinkazimulo. Uyisiqalo isiphetho cha uyizibulo. Kuyobe kukuhle kodwa kukubi. Kukhalwa kukubi. Angazi kuyobe kunjani. Kuyofiwa kodwa kungasikho ukubulawa kobhejani. Kasi yobe wenzani? Kungasabhekwe umuntu kubheka umoni. Lapho eselabhuka amadimoni. Ebebethembekile sebevezele umhlathi godukwa. Kuyiwe ekhaya ezulwini ibuyisele emuva imiduka. Hayi nami angifuni ukuduka, impela sengiyagoduka. Shwele Nkosi, kuyobe kudeliwe.